Ayibonge egameni elihle lenkosi uJesu. Makabonge uNkulunkulu wasezulwini. Jesu Kristu inkosi. Mina babumiya khona lapha ezakheni. Kodwa ekhaya kwethu semazisi eBergville. uNkulunkulu wangithanda. Ngibonga uNkulunkulu wasezulwini ukuthola lelithuba ukuba ngibe phambi kwenu naphambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu wangilanda endaweni zami ebengihamba kuzo. Ngiyambonga ke uNkulunkulu ngalokho. Ngibonga futhi laba lapha kule nkonzo ekhaya lethu kusho njalo. Ngibonga ke ubaba Msibande. Ngimlalele ke ngizwe ekhuluma. Ngithike nje ake ngize nami ngizolalela ukuthi uNkulunkulu uthi masenzeni. Amen. Ngoba indaba enkulu ukuthi silalele uNkulunkulu ukuthi uthi. Amen. Inkosi uJesu ike yakhuluma yathi hambani nenze izizwe zonke zibe ngabafundi. Nibabhaphathize egameni likaYise lendodana kaMoya Ingcwele. Nibafundise ukugcina konke engimyale ngakho. Ngoba inkosi uma ikhuluma ngolahlobo ikhulumela ukuthi sonke siye embusweni wasezulwini ngoba indaba ilapho. Ayikho enye indaba esingayo nesihlangene ngayo. Ngalawo mazwi ke ngithi makhulume nje kangako egameni elihle lenkosi uJesu waseNazaretha manje sibaphathe. Amen. Amen.